Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Pombela isitimela samaMpondo babamkhulu mkhulu phakathi amen. Sekuze waphinde wafika sona leso sikhathi sonyaka sawo phela uKhisimusi. Like lachaza ngawo uKhisimusi kumgedlela kuwo upart 69 nopart 70 ukuthi lo mgubho awuhlanganisi lutho nawo ama-Afrika. Yiwo phela umgubho wabahedeni wakhona eRome, lapha basuke bejabulela khona ukungena kwalo ihlobo nokubuya kwalo ilanga elisuke likade lishone isikhathi eside izinyanga eziwu9 lingasaziwa leli langa. Ilanga phela eRome liwunkulunkulu, i-sun god, bese kuba nayo indodana yelanga, i-son of god, okwakugujwa nakho ukuzalwa kwayo ngawo uDisemba 25. Lowo phela kwakuwuye uMithras. UDisemba 25 lona uxhumene kakhulu nawo umgubho wama-Easter. Nawo umgubho wama-Easter umgubho wabo labahedeni, njengoba ngawo uMarch lapho kusuke khona unyezi selugcwele bekala ngalo ukuthi kumele begubhe ukushona kwalo ilanga, ngoba yilapho esuke selizohamba lize liyobuya ngawo uDisemba. Lo mgubho wawo amaRoma ngawo uMarch nonkulunkulu wabo lona okuthiwa ngu-Easter. Babegubha ngako ukuthi kuphuzwe amawayini, kwenziwe yonke imigilingwane lapho sebedakiwe khona, kudliwe amagalukuni nazo izingulube, kubhakwe nawo phela amakhekhe, ama-hot cross buns, kanye nawo amaqanda kanogwaja okuthiwa ngama-Easter egg. Abaningi bayawuphambanisa lo mkhosi, ikakhulukazi wona amaKristu ake azitshele ukuthi lona Phasika likaJehova, kanti phinde badukiswa phela yiyo iRome njengoba nayo iChristianity iphethwe khona eRome. Ama-Easter phela kuseyiwo futhi umkhosi wakhe uBhali. Kulo mkhosi kwakuye kuthathwe izintombi zivalelwe ethempelini lakhe uBhali. Izintombi ezisencane zivalelwe kuleli thempeli bese kufakwa izinsizwa phakathi. Ngaleso sikhathi sebephuziwe bedakwe yilo phela iwayini, lezi nsizwa ziye zilale nalezi ntombi khona phakathi kuleli thempeli, ngakho ukuthi bezishintshanise zonke lezi ntombi ezilapha phakathi. Lo mkhosi wawumnandi kakhulu kuwo phela amaRoma, ngoba emveni kwawo lo mkhosi lezi ntombi ziye zimithe kusukela kuyo inyanga kaMarch kuyothi sekufika wona umkhosi kaDisemba 25. Lezi ntombi zizobe sezizele. Labo bantwana abayozalwa yilezi ntombi kuyoba ngabantwana bazo bokuqala ngqa. Lezi ntombi zisuke zingazi ukuthi abantwana obani oyise bazo, njengoba kade kudlalwa loya mshintshano phakathi ethempelini likaBhali. Lezo zingane zibe seyithathwa sekuyonikelwa ngazo kuye unkulunkulu wakhona uBhali, lona phela onekhanda lenkomo obizwa lapha eBhayibhelini ngokuthi uMoloki. Lo mkhosi wawo uKhisimusi ugujwa izinsuku ezingu-12, lapho ngawo uDisemba 24 okusuke kuwusuku lazo izipho phela ezazihanjiswa kuye uSaint Nicholas epha abantwana. uSaint Nicholas uye phela uSanta Claus, lona obizwa ngaye uFather Christmas. uSanta Claus lona wagcine esefile ngawo uDisemba 6. Lokho kwaholela ukuthi kwande imicimbi yawo uDisemba, njengoba ngawo uDisemba 6 kuqalwe kukhunjulwe ukushona kwakhe. Le mikhosi iyona uNkulunkulu ayengayifuni nakuyibona. Iyo phela le mikhosi eyayihlale iqhatha abantwana baka-Israyeli, amaJuda, kanye naye uNkulunkulu ethi ngiyangicunula ngokwenza le micimbi. Le micimbi phela ngalesiya sikhathi yayenziwa khona koBhabhiloni, bengakazalwa ngisho nabo oMose. Umcimbi omdala owawenziwa yizo lezi zitha zikaNkulunkulu
njengoba wayibhalile nakuye uDuteronomy 18 verse 10 lapha isuke ebhala ngazo lezi zizwe ezibhulayo ezinemililo, zibhule imihlola bese zijombisa nabantwana bazo emlilweni. Kwakuyiyo imikhuba yalezi zizwe zaseBhabhiloni, nakhona e-Akroni lapho kunonkulunkulu wakhona uBelzebuli. Njengoba uNkulunkulu wayebayala abantwana bakwa-Israyeli ukuthi beze benganikeli nangenzalo yabo kuye lo nkulunkulu okuthiwa uMoloki, esho bona phela abantwana abancane laba babeba umhlatshelo waso lesi sithixo esinekhanda lenkomo okuthiwa nguMoloki. Lesi sithixo sisuke sinokubhayela lapha esiswini okusuke kubaselwe khona umlilo. Uma sekwenziwa lo mkhosi kaDisemba 25 kuye kuthathwe labantwana benikwe yena umpristi wakhona kaBhali ukuba athathe ingane ayoyiphosa phakathi esiswini sakhe uMoloki, ashe angqongqe ephila umntwana omncane. Lo mhlatshelo babekholwa kakhulu ukuthi uma usewuwenzile wena umuntu wesifazane uzozuza izinhlanhla, uphile kahle, uthole nawo umcebo, bese uthola inkululeko yakho ngoba phela unikela kanye ngendodana yakho yokuqala. Lo mkhosi kuningi okwakwenziwa kuwo, ukushiswa kwezimpepho zakhona, udliwe nawo amagalikuni nezingulube, uphuzwe iwayini, umuntu adakwe ngendlela esamazingeni aphezulu, kudlala nayo imidlalo yokugembula, bese kwenziwa lona ucansi olungenawo umkhawulo. Le nyanga kwakuba yiyo inyanga yokuthi uzidele konke onakho, ube sengathi ikusasa alikho. Imali yakho uyidle uyiqede, ungabe saba nendaba ukuthi ikhona impilo ekusamale iqhubeke. Impela uKhisimusi lona kwakuwumkhosi ohambisana nawo amasiko amaRoma, isintu sawo amaRoma lesi ubuzimuzini. Unikele ngayo indodana yakho ezelwe yodwa, ukuze lowo nalowo okholelwa kuye uBhali angabhubhi kodwa abe nakho ukuphila okuphakade, athole nawo umcebo. Lo mkhosi wawubonakala usebenza kakhulu ngoba phela abewuthola umcebo abantu bakhona eRoma. Wonke umuntu wesifazane uma engawenzanga lo mkhosi wokunikela ngendodana yakhe wayephatheka kabi kakhulu, futhi wayebonakala njengaye umuntu ohlukumezekile nohluphekayo. AmaKristu wona awuzuza kanjani lo mkhosi onjena wabahedeni omubi? Njengoba nakuso isihlahla sawe uKhisimusi, njengoba sisuke sinalamabhola abovu axhumeke kuso, ngalesi sikhathi khona eRome kwakuba ngamakhanda abantu. Kuwo phela uKhisimusi njengoba kusuke kuyiyo inyanga yezipho, wawukucele kuyo inkosi ukuthi ucela ukuba ikuphe ikhanda lesitha sakho, bese ufike usuzogxumeka khona lapha kulesi sihlahla sikaKhisimusi. uPhawuli uyena phela waba imbangela enkulu ukuthi amaKristu agcine esengene kuwo lo mphupho weziqhaza. Kwaba umsebenzi omuhle kakhulu lo kaPawulu ukuba abulale phela ubuNazaretha, njengoba bagcine sebushintshile babizwa ngabo ubuKristu ngokuqanjwa yiyo inkosi uConstantine the Great. uPhawuli phela njengoba wagcina ethathe ivangeli lakhona kwa-Israyeli walisa eRome, njengoba uPhawuli phela wagcina efile, leli vangeli lagcina seliphushwa kuye u-Athanasius. Lapho uPhawuli ayeseyibiza ngayo inkosi yamaNazaretha ekubeni eyilo iRoma, futhi engakaze ambone uJesu, engazi lutho ngobuNazaretha. Icebo lakhe phela uPhawuli kwakuyiko ukuthi abulale lobuNazaretha bukaJesu. Kwala ngisho uPetro esethi uyamkhuza uPhawuli ukuthi hlukana nalento oyenzayo, ngoba uJesu akashongo ukuthi asithathe leli vangeli silise kulamazimzimu aseRome naseGreece. Kuyifa labo abantu abamnyama abaphiwe uNkulunkulu, aliphiwe zonke izizwe.
Kodwa uPetru naye wehluleka ukumkhuza uPawulu ngoba wagcina ehambe naleli vangeli wayovula esinye isigodlo khona eRoma, walishiya iJerusalema. Esefake yonke imithetho yakhe kuyo lenkolo yobuNazaretha, uPetru naye wagcina esehambile emhlabeni esihlalweni sakhe sokuhola amaNazaretha ayesinikezwe nguJesu. Kwagcina sekuhleli yena u-Arius wakhona kwa-Israyeli. Lona elikhulume ngaye kumgedlela ngalesi sikhathi phela sebebizwa uye umbusi omkhulu waseRoma uConstantine, ebabizwa naye u-Athanasius, ukuba bezochaza ngale nkolo yabo esebange umsindo ongaka ezweni. Njengoba lamaNazaretha ayexabana phela amaNazaretha angabelungu bakhona eRome nase-Italy, kanye namaNazaretha akwa-Israyeli ayengabantu abamnyama. Ilapho u-Arius wakwa-Israyeli owathi mayichazela uConstantine kuyo inkomfa enkulu ababenayo eyabizwa ngokuthi i-Council of Nicaea. Inkosi enkulu Constantine the Great ayichazekanga ngale nkolo uma ichazwa kuye u-Arius, ngenxa yokuthi yayiphambana namasiko akhona eRoma. Ikhuluma ngako ukwenzela uNkulunkulu imihlatshelo ngezimbuzi, kanti khona eRoma imbuzi iwuphawu loNkulunkulu wabo. Kodwa u-Athanasius owayevele eyilona iRoma ehlezi esihlalweni sikaPawuli, wathi uma ichaza lenkolo eyayikhandwe uyena uPawuli enesisekelo sikaJesu onguNkulunkulu ongabonwa, othi mawenze isono kuthiwa ziyahlanzwa ngegazi lemvana, hlanzwa ngegazi lakhe. Futhi lenkolo eyayisibhalwe uPawuli yayichaza ukuthi uma umuntu awusaphili ngaphansi komthetho ngenxa yokuthi wafelwa uye uJesu. Wajabula kakhulu uConstantine uma ezwa isisekelo sale nkolo yobuNazaretha bukaPawuli, ejatshuliswa yilo lokuthi akusaphilwa ngaphansi komthetho njengoba kwakuyisiko lakhona eRoma, kanye noNkulunkulu wakhona uNkulunkulu we-disorder, njengoba uNkulunkulu wakhona kwa-Israyeli kwakuthiwa uNkulunkulu we-order. Futhi le nkolo eyayibhalwe uye uPawuli yilapho wawusudla zonke izinto ofuna ukuzidla, kanti lena kaJesu noPetru yiyo phela inkolo kaMose, lapho ukhethelwa khona izinto okumele uzidle. Ilapho inkosi uConstantine eyakhomba khona yena u-Arius, lona owayesesihlalweni sikaPetru, ukuba akalethe onke amabhayibheli akwa-Israyeli. Ngaleso sikhathi lezo zincwadi eziyiBhayibheli zaziwu-2 miliyoni. Wazishisa zonke uConstantine, waphinde wabulala onke amaNazaretha ayehamba naye u-Arius. Naye u-Arius lona waphula ukundlela ngembobo yenalithi, wakhala wemuka. Kwase kusala yona inkolo kaPaul, waseyiqamba yena uConstantine the Great, wathi kusukela namhlanje lenkolo sekuthiwa iChristianity. Waqhuma ihlombe kuyo iCouncil of Nicaea. Yafa yaphela kanjalo inkolo kaJesu Kristu, inkolo yobuNazaretha. Kwasala inkolo kaPawuli, kanye nayo inkosi yakhe enkulu uConstantine, eyabe isiyinonga lenkolo ngokuthi ifake isiphambano esichaza khona ukuthi siwuphawu lokunqoba kwayo inkosi eyayibone embonweni walo ilele ebusuku. Yabe isijabula kakhulu ukuthi senginqobile umhlaba wonke jikelele ngalesi siphambano siwuphawu lokuthi umhlaba nguphethe. Liyaguqa yaphi kumgedlela mzulu amafutha umkhofuthi into emnesuka phakade. Amen.